Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Blaqlife TV ngiphinde nginamukele kuhlelo lwethu olushasha from the box esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. Namhlanje ngihleli nobhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi why azile namhlanje la kwi-studio sethu sanamuhla kuphela because asizohlezi sise-PMB ama-province wonke sisazohambela siwagudle so lakho sinitshela ukuthi ngale nyanga sikephi ngalesi sikhathi sikephi ngalesi sikhathi sikephi. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla Zulu, umkhwenye yenkomo uSefokazi Mvuleni intokazi zalwa Mamkhize. So uzosichazela kabanzi ukuthi why ala namhlanje. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila sisi wami. Ngikhona nami. Ngicela ukubuza bani igama nesibongo? Igama uAphiwe Mduka. Yebo. Ubuya kuphi? Ngibuya Eastern Cape but manje sengihlala eMaritzburg for KZN. Kuphi neMaritzburg? eMaritzburg eSmero ePoponono. Poponono. Yes. Okay, idume ngalo ndawo. Poponono ngiyasi ngithi indawo equiet. Kodwa esondelene nendawo yona engekho right for ukuthiwa emgodini. Kodwa nje yona indawo equiet because nje ukuthula kukhona kuyona. Ngithanda ngayo. Amaphara nezigebengu. No, hayi nje akhona nakhona alright. So uya-enjoy ukuhlala khona? Ya ngiya-enjoy ukuhlala khona. Okay. So impilo yakho beyinjani ukukhula? Impilo yami sisi wami ibingekho right. Background nje yami angeke ngithi ibe right because ngikhulele emndenini ohlwempu nje too much. Ukhulele la ePMB? Ngikhulele Eastern Cape la ngize ngokomsebenzi like ukuthi ngifuna amadlela akuhlaza for ngala ukuthi ngize ngala. So ngagcina sengithola indawo for ngala ukuthi ngize ngihlale ngastable ngagcina sengihlala ke. So uhlala nobani la? Njengamanje ngihlala noma wami but ingenza sekhaya ziqashile baziqashe khona cause amaroom akhona awanelanga for ukuthi sihlale sisonke cause sibaningi. So njengoba usuze ngokomsebenzi ukwenza umsebenzi muni? Asisami ngangize ngokomsebenzi usaphela. Okudala. Into endala kahle. Wasala sewuhlala. Ngasale sengihlala cause sagcina sesithola indawo yokuhlala. Yeah. La uhlala khona konje kuphi? Eastern Cape. Eastern Cape. Ufunde khona ikole amabanga phansi na wagcina kuphi? Ngifunde khona for kusuka u1 and 5. Ngabe singaba disabled for ukuthi ngalimala kwi-roof ngawa kwi-roof for ukuthi ekseni shooting sesinalento ukuthi masivuka ekseni sivuke sihlale for ukuthi mhlambe sibaningi mina ngiyathi like on neighbor yabo style ngathi into mhlambe yenziwa like ngasemakhaya yabo. Shuthi walimala Eastern Cape? Yes, ngawa Bowumngakanani? Bengila 15 to 14 kanje. Qaqeda 15 years ya bengina 15 years. So uzalwe ungeve uhleli ehlalweni? No, ngizalwe ngi-right ngakhubazeka ukona kulimala. So uwa kanjani ke Rufini? Wakwenze njani? Erufini nenzeka udonga esesikulona laliselingasekho right like lalicrack kwadle ukuthi sasihleli siba u5 sibaningana. Wathi mayisuka lo wayesehlele eduze kwami kanti uzosuka le ndawo le party le shuthi esikiyona yena shuthi akwazi ukuyofika kuqala phansi mina ngisuke sekulate vele. So ngani mangisuka ngatwisteka ngaye emhlana ngawuvathela ngomhlana phansi. So ngathola ukukhubazeka ngalo ndlela because ngawazi ukuthi bangise esibhedlela bangitshele ukuthi ngilibele uthi bani ngahlala ke for maybe ngahlala is 1 year. Yes, 1 years. Esibhedlela. 10 years esibhedlela nje. Bengisangixolwa ngabe ngibheka odokotela until ngaze ngawuphuma ngo2012. Ngathi mangiphuma ngo2012 ngaphuma ngeza ngala for ukuthi uma wayesengitholile imisebenzi yezandla ukuthi ngingakwazi ukuphila ngalakho. So wathi ulimala njengoba ushayeka ngomhlane phansi ukusuka la ke ezantsi kwenzakalani? Ngaba paralyzed. Awucindezelanga kanga noma washayeka kwenzekani kahle? Mabesho bona for odokotela bathi for ispinal cord sami ngachacindezeleka for umthambo kwangawazi ukuseparate isingezansi ngabe paralyzed. So ngagcina sekunjalo because angibazanga ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole usizo until ngize right. Okay. So uma uphuma esibhedlela
waqhubeka wahlala kancane e-Eastern Cape, then umama wasokuthola umsebenzi weza la e-PMB. Yes sami ngeza khona. Bowenza umsebenzi muni ke? Okay, lana ngifikele for ukwenza ubuhlali imisebenzi yezandla like besithunga amabhandi into enesikhumba nje nento enomshini. Yona nto ebade siyenza lapha nje kusho bekuyinkampani ABC khona because ibihlangene nesikole khona phakathi. So mina ngashuza isikole for ku-Albert, ngashuza isikole for ukuthi ama-course ami bengekho right. Ngashuza isikole ngala bengenza for ubuhlali. Kwadla ngokuthi lo center yaqhubeka ngathi yaqhubeka maybe is 3 years ngiyifica vele ikhona ngingazi ukuthi bisuka for i-background yami. Just after 3 years kwaba neyinkinga kuleyo center leyo. Sakwazi ukuthi sigcine sesiphuma ke yavalwa kwaphela kanjalo. So sekunesikhathi singanani wayeka emsebenzini? It's more than 3 years. It's 3 years. 3 years. So ubani osupportayo ekhaya? Yimina ngisapotha, yimina i-breadwinner. Kanjani cause usasebenza noma khona elinye ibhizinisi ona leceleni? No, ngithatha yona leyo yokukhubazeka. Bese bangiprovide ingane because akekho osebenzayo. Mina Nihlala nibangaki? Okay, mina ngihlala noma but kuma sibangaki siba 3. Bese ba umzukulu wale ntombazane elandela emva kwami. Wena mdala? Yeah, mina mdala. Oh, okay. Oh, all right. So bekuyimaphi ama-challenges obubhekana nawo usanda kulimala kade ungazalwanga umuntu uhleli phansi but kuyabajikijikisa uhleli phansi? Bowubhekene namaphi ama-challenges? Yo, sisami benibhekene nama-challenges are different much. Difficult ngalendlela ukuthi omunye umuntu angaze afisa ukuthi ayibulale. Ngendlela abakhubazeka angikufisela omunye umuntu just because difficult lendlela ukuthi yabo nje i-challenge isiyodwa. One, ikwenza ukuthi mawukhubazekile awukwazi ukubheka abantu ubuphila nabo ngesimo sokuthi nokuyinyeza ukuthi mina nginje, ubani ozohlala nami, ubani ozosima ngabani mhlambe yabo. Especially angiphathi ke mothola ukuthi ubonayo umuntu uthandana naye. Umbuka uba ne-anger ukuthi nje mina ngikhubazekile, even noma wenza into uba nama-doubts ukuthi why mina nginje. Nombuzo embuzo ongaziphenduli ukuthi why mina nginje. At the same time awunazi indawo, awukwazi ukuphuma uzuye noma ilapho because umuntu omunye uthola ukuthi mekuphusha uzophushe athi ngicela unginikeze 10 rand Ngokuthi just uphushile. because uphushile yabo. Uthi uyabheka manje lo 10 rand manje Uzosebenzisa nawe. umsebenzi manje mina yabo. Nanokuthi indawo mayinyuka noma mhlambe asesithi ufuna ukuphuma uye mall. Awazi uye mall until it's on depend for person ukuthi udependele kumuntu ukuthi kumele aze akuphushe until uzofika kuleyo ndawo. But ngifayithile emva kweminyaka maybe it's either 10 years ngihlala endlini ngingaphumi. Abantu ngibasaba ngima Bongafuni eduze. ngingafuni nje ngumuntu eno-anger nje ukuthi nje mhlawumbe kwakhona into eyenzakalayo sengiblame ukukhubazeka ngohlezi ngiqale vele ngiyibulala yabo. Uba nalo Uhlezi ucabanga kaningi yabo, awukwazi ukuphuma ngithi awukwazi nokushaya umoya nje yabo. Even nalaba kini bakuthatha like ukuthi abantu bakwazi usahamba banalowo muntu banalo nto ukuthi manje sehleze usizo lethu sisimele sihlale manje singakwazi ukwenza into zesani ngenxa yokuthi khona nabo. Manje ukhona umuntu othandana naye? Yeah, ukhona naye manje. Ngosmile bo. Yeah, ukhona naye. Bakhona noma ukhona? Awukhona naye because ngakwazi ukuchallenge i-disability until ukuthi ngize ngikwazi ukuthi hayi nami nginqobe ngifane nabakwazi ukuphuma ngayi-challenge ngayo yonke indlela. Naye uhleli phansi noma hayi nohamba ngenyawo. Oh, okay. Hamba ngenyawo nangona yona isenzima kodwa hayi manje ingqinamba manje sengithathe nginikeze laba abasathanda kuhlala kona because akulula ukwamukela i-disability. So usadile nama-challenges e-disability, awazi uyithole ngelilanga usungena kuma-drugs
mhlawumbe usuqala uyabhema noma uyaphuza noma nje ama-drugs nje awukazi uzuyithola usucabanga wona usungena kuwona. Njengoba kade ngisho sesami ngithi different much kunzima difficult ngalendlela ukuthi ukuphuza ngangaphuza but ngaqala ngaphuza ngayibhema iwealthy but angidlulelanga for kwamanye abamanye cause ngabona nami ukuthi if ngizobhema lamanye amaphilisi no nami kwasanami kusho impilo yami angikwazi ukucabanga phela ingqondo iyasebenza ukukhubazeka yabo nje kuphela. So wabhema iweed ngayibhema insangu ayibhema ngaphuza kwaya ngakuyeka ukuphuza iwealthy ngiyayivakashela nje into ezokwenza ukuthi ngize ngigcine ngiyeka isport just because isport isona singenza ngizibone ngomuntu yabo ngikwazi ukufunctiona kahle ngendlela right at the same time mina semchanyeni siya testa so angizalwanga naso so ngizokwazi ukuthi ngisiyeke qhubeke nelife yami ngiqhubeke nelife yami ngibe right be umuntu nami not ukuthi nje into esengiyenza manje ukuthi ngikwazi ukuyenza ngiyeke cause iweight iyayeke utshwala yona sengibiyekile enhloko because kunala bangenza ngagcina nami nga-blackout shothi blackout yami yenza ukuthi konakala kakhulu for ekhaya cause into engayenzayo ngangenza into wrong like ukuthi kwa-end up gcina ngishaya usisi wami ngendlela engayiqondi mangivuka ekuseni kushuthi ngangi-blackout-ile ngamtshela ukuthi bese ngi-blackout-ile nami ebe ngikwenza ingqondo singasafanishini ngasasebenza enhloko kwathiwa ngibiyeke just because abongivumi futhi nami yabo ngabiyeka ngoba nami vele ngangeke ngize ngithi ikusasa lami leli utshwala leli ikusasa lami no nga-stepa down nga-right. So esimene esifana nokuthi imvelo asikwazi ukuyishintsha mekudingeka ukuthi manje kufanele le-toilet kufanele le-toilet njengamanje so ey'meni ey'njalo ukhona bekumele ngalokho ekusiza. Hlanhla leyo sisami ngesikhathi ngangikhubazeka azange kufe ukuthi azange kufe ukuthi isingizani size sifele ukuthi angikwazi ukuthi ngiziye e-toilet. Kwasala ukuthi ngiyakwazi ukuchama ngiyakwazi ukuya e-toilet yabo but kuwukuthi angihambi yabo angihambi ngihleli nje la esihlalweni njengoba ngihleli nje kodwa nje ukuya e-toilet awunayo inkinga nje. Hayi anginayo inkinga ekhona. Okay. Mayelana nokudriver because ngibona abaningi uthola ukuthi baya-driver izinto zabo zila ezandleni awukazi uzuyithola usuye e-driving school ngelinye ilanga. Kuyisifiso sami kwi-driving school too much just because imoto nginalo iphupho layo ukuthi ngiyayifisa ngingeke ngifise futhi imoto ebizayo njani ngifisa nje imoto engizokwazi ukuthi ngifikise la ngiyakhona ibe right kuphela. Okay, so njengoba ula sihlangabezana nawe kuyadlalwa la ngaphakathi i-basketball i-sports senze mehluko muni empilweni yakho enhlizweni yakho engqondweni yakho njengoba sikufica nje ula njengamanje. Mangithi sports is a dream ngathi is a dream big iphupho lami elikhulu ngisho kanjalo ngithi isona ngisibeka phambili more than anything because isports indlela esingenze ngayo yona sengiyakwazi ukuhamba i-distance yokuthi manje ngisuke la nge-town suke nje la nge-wheelchair without for imoto because kuneyinkinga ukubona ukuthi le idinga imoto like nasisimo njengoba ukhubazekile kanje magneta baba nalento yokuthi ngesinto simthatha kanjani lo just because ugcwele udala yabona leyo nto. Isports siyidlale kakhulu indima kumina just because besuka la thina siye town so imoto ingenze ngagcina njalo ingenze isport sangenza ngagcina ngathi akushuthi imoto angikwazi ukuthi ngizodependela kuyona for good shuthi kwasa mina ngingakwazi ukuthi ngisuke ngizihambele ngiziwokhele so ngiyaziwokhela nje ku-sport suka nje la kahle ngiqale kwi-racing
racing bengigijima for 10 k's u21 k's lawo mabanga lawo wonke afola nesports yabami. Yes. So ayangisiza ngize ngigcine sengihamba namaningi. I-basketball ke ifike yona ke sengivele singaba nginayo futhi ngayithatha as ngoba kuyi-sports. So yona into engiphila ngayo, yona into ekwazi ukungenza ukuthi nami ngigcine ngikwazi ukuthi ngiyimele ngibe umuntu. Ngingathi ngoba sengikhubazekile sengomele manje ngidepende for umuntu, no way. I-sport esidlala kakhulu indima mina sisihamba ngifuna uqama kakhulu. So angazi noma singayithatha ni video udlala, sifuna ukubona udlala. Sinayo imvume. Hayi nayo imvume akho ngqaki. Ekho inkinga. Hayi akho ngqaki. So uke waphinde walimala ke futhi noma soloko nje lokho kulimala kuphela waqondana nakho lokhu walimala usakhula, akazi uzube kusibe khona isinye isigameko sakwehlela. Sibe khona sisami. Kwenzakalani? Kushuthi ngangilele ebusuku for ekhaya. Kushuthi the time ngangilele ebusuku ngizwe iziqi zikhala ngiyitshela mhlawumbe umuntu ka no way akuyena umuntu, yindlu yakreka sisami. So kushuthi le ndlu njengoba i-crack izizofika lo eseduze kombhede lo wami yabo liphuma iwindi. Lithe maliphuma iwindi laphuma la ngishaya la ngicindezela. Ngangicetshezi lapho because usheme yayisecaleni kombhede wami, ngangivele ngesifuba for kanje. Ngazama ukutabalaza because impilo yami ngiyayilwela ngalendlela ukuthi nje ekugcineni nami ngifuna ukuthi yabo ngazama ukuphuma because ikhaya mhlambe kwakulanga ngabo 11 to 12 wonke umuntu wayeselele nje kusebusuku. Bakhona endlini, awukho wedwa endlini? Endlini isho uma wayengekho, no wayengekho uma because ngangingedwa, wayesanda kuhamba yena eyobona izingane zakhe lezi eziqashela eDambozi. So bongenankinga vele ukusala wedwa endlini? No, hayi kona bengenankinga because izinto uyazenzela? Ya ngiyazenzela zonke into ezibekwe kahle ngendlela e-right. Okay, so kwenzakalani? So yawa ngaphuma ngaphandle ngazama umemeza umakhelwane, baphuma umakhelwane i-2 room lendlu. Baphuma umakhelwane, hayi nabo bazama ngendlela ukuthi indlela abazama ngayo for sale ukuthi bavale lapho ngoba nayo ayikho into abazoyenza, bazama ngosale but still isenjalo. Ekongithusa kakhulu ke okungenza emqondweni nami ngigcine ngilose mind yabo makunetha because isaqhubeka, hayi akalungisi isenjalo nje. Iba naleyo uba novalo because ikhala engisho ngithi mhlambe sekuba le yaphathi. So ngizimela ngilele ngicabanga ukuthi ngazi ngizolithola kanjani usizo lalendlu ukuthi ngize ngibe right nami ngikwazi ukuthi ngene because akwazi ukuthi ngoba njengoba ngase ngithatha kwayona le ehulumende ngiprovide kubona bonke laba abasekhaya, so abasebenzi bebonke. So kumele ngithenge ukudla, kumele nami ngizame into ezobafana ke ziyabiza ke. Kuba nzima ukuthi ngathi uzolokela ama-blocks uzokwenza ukuthi yabo kunzima because nengawathengi ngayo asahleli ngesimo sokuthi ngabambezeleka ukuthi still kwami into eziningi ngakwazi ukuvela nje ngalala ngangadlile ngagcina sengasakwazi ukuthi ngibekelele phezulu ngokunye. So ufisa ukusizakala ngani? Ngiyafisa bangilekelele for indlu kakhulu lapha, bangilekelele nje mangathi ngithole noma nje u2 room noma u3 room lo engakwazi ukuthi bangilekelela, kodwa nje ngikufisa kakhulu ukuthi kuvuke lela ekhaya. Ngiyajabula kakhulu la hlala khona manje. Yebo la ngihlala khona. So akahlahla usayimisele ngokuthi uphindele ekhaya Eastern Cape? No, angeke angisayimisele ukuthi ngibuyele Eastern Cape because why awusekho nomndeni khona? Ukhona umndeni but kunengqinamba yizona futhi ezinye zazo zangenza ukuthi ngize ngisuke because nakhona akukho right, ngaze kulimale mina bakulimala uma yabanga kunenkinga ezinkulu. So ungcono ukuthi ngingaba la because njengoba kula no kwami free la akhona ukuthiwa mhlambe ingangixakazisa no hayi. Usayimisele ngokuba nabantwana nomuntu wakho manje? Yeah.
Ya wena kunjalo cause ubeka wangitshela ukuthi ayingeke sesibadala manje. Sokhulile 27 years. Ayina ngani why? Ngathi okay cela ungilinde nami ngilungisele issue yasekhaya. Until nami ngize ngikwazi ukuthi sibhekane kahle ngendlela erazi cause manje kusenzima ubufike ngingafiki nami ngiphinde yabo nje into eziningi manje yabo ngikwazi ukuthi ngize ngithole enye indlela ukuthi sikwazi ukubonana so abikho right but ngizimisele kakhulu ukuthi ngibe nabantwana noma oyedwa ongcono to aphiwe yasemhlabeni hayi kunga right. So impilo zethu ayifani wena ke ungcono uyasho ukuthi awuzalanga uhleli phansi. Abanye bakhona abazalwe nje uthola ukuthi vele akazi nje inhlobo sidala akakwazi ukuhamba. So lowo abakhona and akekho right ngalokho abekho abantu abaseduze naba abathola ukuthi bekhulumisana naye abamluleke emqondweni uyazinyeza ufuna ukucasha ebantwini akafuni ukuphumela obala akafuni kwasikole nje unyanya abantu lo muntu ngamkhulisa uthini emqondweni. Ngongowami ngingasho ngithi akuphelile ngelife. It's either usizo or ubhuti akuphelile ngelife yona i-disability siyayazi bandla enzima kakhulu but ngokwakho uzube nalento ukuthi ngicela ufunde ukuzimela nanokuthi mangabe izandla ziyasebenza ingqondo khona inyawo kuphela ezingahambi kungcono kulokho. Ngiyambona ke mhlambe ofe nje frustrate kodwa naye mhlambe ngokomqondo because kunabantu ukuthola ukuthi unesandla esisodwa kodwa uthola ukuthi sonke lesandla lesi simelele kuyo yonke into ayikho engakwazi ukuyenza. So ngisho ngithi mina okay ke musu ukucabanga negative like ufuna uzibulala mina ngcono ngoba mhlambe ngidlise noma upoison no hlala phansi or else uhlanganyele nathi nabakhubazekile because angeke uzukwazi ukukhululeka kahle uwedwa like ubona abantu abanormal kuphela wena bese ubakhubazekile. Thola abantu abakhubazekile yire more uzokwazi ukubona okuningi ukuthi how kanti abantu abakhubazekile benza kanje. Ungayithathi lento ukuthi mina ngoba ngangihamba hayi mina ngiyabo ngeke angikhubazekile no. Thola abantu abakhubazekile mase ngabe usukhubazekile noma mhlambe uzalo kanjani noma mhlambe you disable thola ba disable izihlukana ngendlela eziningi are mental or else awukwazi ukwenza lokho kodwa nje mangaba ikhona disability kuwena yiba indlela ukuthi thola ngisho nalaphi ngokusho nakuthina sine office la evulini ngasevulilela siyahlanganyela khona sikhulume for into ezethu sisenza njenganamanje kade sodlala ama sports. So ufuna uthola indlela ukuthi ngihlangana kanjani nabantu abakhubazekile kubona ngifundani kubona uzosho uma usubuyele emuva kini yile mozo besikwazi ukumanage impilo yakho. Ngicela ngibizele inamba yala utholakala khona because lolu hlelo lolu asilishutheli kuthina kuphela but libukwa abantu. Okay because ukhona ubhuti njengamanje mhlambe ngingakwazi ukusuka ngibuye naye ubhuti wakho ubhuti yena lo umphathi lo ukhona njengamanje so ngingakwazi ukuthi ngithole inamba yakhe noma ngivele ngize naye because ukhona njengamanje. Ubhekelelana nawe noma ubhekelana neclub neclub no sidinga inamba yakho yami straight. Yes okay okwamanje sami ngicela ukuthi izinto zami ngizibhalise ngakho izifoni yasala for lwandle sasiyelwandle shothi siyo. Okay yasala khona. Okay no bengenzela ukugcizelela angisho uthe uyadinga ukuthi usizakala so fanele kube khona abantu laba bazokuthola khona. Okay hayi ngoba sihlezi sinabo ngihlezi isikhathi esiningi nje sihlezi sonke ngoba ubani igama labhuti Khangelani yes umzwandile Khangelani ulanga phakathi. Okay yebo kulungile sizoyibhala escreenini sishiye kubantu khona bezokhona ukuthi baxhumane nawe ngaye. Okay because uthe udinga usizo lwendlu kakhulukazi angisho. Cela ukuthi ngikugcizeleleke lokho babukele lapha emakhaya ukuthi inamba kaBhuti sizoyishiya lapha escreenini mekuthi ukhona odinga ukuthi ukuphose esivivaneni uvumelekile futhi ungaphezulu kokuvumeleka ukuthi uphose. uBhuti uyakugcizelela ukuthi ucela ukusizakala mayelana nendlu. Siyabonga kakhulu sizivakashela kuhlelo lethu. Nami ngiyabonga kakhulu sisami. Ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare ngiyithanda kakhulu. Bye. The Blaqlife.
yeah,